Kusile. Umelaphi wendabuko lo. Umelaphi wendabuko. UDr 2+2. UDr 2+2 lo. Yey, ungasali ngaphandle. Shonile langa. 2021 manje. Awunalutho. Lokhu ukhala ngokuthi bakuloya uthakathiwe. Bayakuhlasela kubi. Phatha imali yanyamalala. Izinto azenzeki kahle ngendlela. Bonana nodokotela u2+2. Busuku nemini uyatholakala. Bonana nodokotela u2+2. Ngenhlanhla ke ngiyakhumbula ukuthi bengisahlulwa izinto zokubheja noma yilokho okhasini. Umfana webhunule ungenzela umusa. Wangikhombisa ukuthi izinto zokubheja zikanjani. Zenziwa kanjani. Abaningi abasebabhejile ngibona kwenzeka imanga kubo. Umfana webhunu nayi le ndoda. Uma ufuna ukubheja ngikunika nayi le ndoda ngithi khuluma nayo kuyo ucele kuyo le ndoda. Ngale nkathi ucela kuyo le ndoda uzothi uma ubheja uyayitshela ukuthi ufuna malini. Uzothi uma ufika emshinini noma ubheja udlale casino noma kuphi. Le ndoda izofika kuwe uqale ebusuku ephushini ikutshela ukuthi hamba obheja. Bese yakutshela le ndoda ukuthi wena uzothola malini. Uma uzothola 40,000 uzothola 40,000. Izokutshela le ndoda le ukuthi uzothola u40,000. Iphinde le ndoda ikutshela ukuthi uma uye casino phatha noma u300. Uma ithe iphatha u300 ungaphathi u400. Phatha lo 300 ufike udlale ngawe casino. Hoho! Hey, ngale nkathi udlala ngawe casino. Lo 300 ngeke uphele. Kuzongena lo 40,000 ngoba awuye casino engakafiki kuwe ngephupho. Anguniki, angikuthwalisa ngikwenza isilutho. Kodwa wena ufike ucele kuye bese uyahamba. Ngosuku ocele ngalo ufika ngale ebusuku akutshela ukuthi hamba, akutshele futhi nemali. Wena ukhale kuma ukuthi incane ufonele mina mkhulu. Le mali angitshele ngayo umfana ebhulu. Umfana ebhulu emncane. Mina ngobe sengithi kuwe. Hamba uthatha leyo mali uphinde ubuye. Siqale phansi uzocela futhi. Siyabasiza abantu bakithi. Asithuthukeni sonke sizwe sakithi. Ungabe bikho umuntu osalele emuva. Nami sebaqala nje bathi nginenyoka. Angazi ukuthi inyoka eqhamukaphi. Kulungile sizwe sakithi. Ngiyavalelisa. Namba yami 076 45 400 45. Siyabonga.